Ngiyabingelela sizwe saseMzansi. U-Ali Gezela kaMgube leli bafowethu. Bafowethu ngidlulisa nje indaba ezibuhlungu kakhulu nokudabuka nje okukhulu kakhulu. Ngokushiwa insizwa la uDubula umfokaMbatha le phakathi kwaNongoma. Insizwa ishiye kakhulu ke ngokukhulu ukuzuma ngoba ivelelwe ingozi yokuthola ukudubuleka laphaya eGoli eJulius endaweni kuthiwa kukwa-Steve eShisanyama. Eyansizwa idubulekile nje ngey'nhlamvu ey'ningi kakhulu, yaphuthumiseka esibhedlela. Kwafika ukufa kwayo kwayenela, kwehlula ngoba ibilimele kakhulu. Ngidlulisa amazwi bafowethu enduduzo kakhulukazi emndenini wayo eMambatheni, bethi dudu alwehlanga lungehlanga bafowethu. Kubuhlungu kuthina sonke, silahlekelwe kakhulu ileya nsizwa yaseMambatheni. Ngiphinde futhi ngithi dudu bafowethu kubalandeli bomculo kaMaskandi, ngoba leya nsizwa besiyazi kakhulu kubalandeli bakaMaskandi. Sithi dudu bafowethu kubo bonke abantu abayaziyo. Bese ngicela bafowethu ukuthi bafowethu ake sizameni ukushintsha indlela esenza ngayo nendlela esiyiphatha ngayo, kakhulukazi kwi-social media. Angisho ukuthi mhlambe senginolwazi yini ukuthi mhlambe lensizwa isishiya ngokuzuma okungaka nje, mhlambe kungenxa yayo ne-social media. Kodwa nje ngiyafisa bafowethu ukuthi ke sithi ukunciphisa mhlambe lapha ku-social media, sithi ukwehlisa izinga kakhulukazi loku-attack abanye abantu ey'ntweni abazenzayo mhlambe ey'baphilisayo, nasekukhulumeni-ke nje amagama alumelayo angathi anenhlabathi. Uma uphatha igama lomunye umuntu utholakala uthuka ukuthi usoliphatha ngeze, ngoba asifane singabantu bafowethu. Abanye abantu abathintwa nje, futhi masuze wamthinta kusho ukuthi kuyaphoqa ukuthi mbulale, ngoba uma ungambulalanga uzobulala wena. So bafowethu angiboni ukuthi ukhona umuntu ofisa ukuyithola ngaphansi kwaleyo situation enjalo, ukuthi sekufanele ukuthi abulale umuntu, ngoba bengambulalanga lowo muntu uzobulala yena. So okungcono esingakwenza yikho lokho engikucelayo bafethu, ukuthi ake sehliseni izinga kwi-social media lokungahloniphi abanye abantu. Siwenza ama-content ethu ngendlela esiwenza ngakhona, kodwa sikhumbule ukuthi siphakathi kwabantu bezizwe ngezizwe, sihlukahlukene, asikhulelanga ndawonye, asikhuliswanga ngendlela efanayo, iy'nqumo futhi asiyithathi ngendlela efanayo. So ungaboni omunye umuntu mangabe enza into ngendlela yakhe ubusuthi nawe uzokwenza okucishe okufane nale ndlela nayenza ngayo, ngoba awumazi ukuthi mhlambe yena uqale walungisaphi manje enza wena lento obona ukuthi iyamsebenzela yena, akavelelwa nkinga. So ukubukela kakhulu kwabanye abantu, mhlambe mawubona omunye umuntu mhlambe ekhuluma ulimi olunenhlabathi kwi-social media ubusuthi nawe uzolukhuluma, kungenzeka wena mhlambe kukudalela inkinga, ngoba awazi lowo muntu mhlambe olukhulumayo ukuthi yena ukuphi mhlambe la eqale walungisa khona. Bakhona yena abantu aqale waxhumana nabo mhlambe bamnika imvumo ukuthi hayi engakhuluma ngale ndlela akhuluma ngayo, meyekhuluma ngamagama abo ngeke uze wazi. So nje bafowethu ngiyacela kakhulu ukuthi i-social media siyihlonipheni bafowethu, futhi sikhumbule ukuthi mangabe usulimele waze wavelelwa ingozi yokuhamba emhlabeni, lapho awuzilimalele wena, usulimalela abakuthandayo, ulimalela umndeni wakho, wenza iy'ngane zakhe iy'ntandane, uhlukumeza abantu abakukhonzile, ubazwisa ubuhlungu. So bafowethu ngiyacela kakhulu ukuthi i-social media siyihloniphe. Ngiyabonga kakhulu bafowethu.